Kwanele khawuthetha inyani. Akwani unjonga yona ke wena ngixelelwe. Ungathi ngiyakujonga. Akwani unjonga yona. Hayibo manje wenza nari ungalingi ungiqheleka. Hayibo manje Uyasebenza noma wenza nto? Uyasebenza noma uyaseba wena? Ngiyasebenza futhi ngeke ngitshele wena lo ukuthi ngiyaseba. Kabi. Wena ongazazi, awuzazi. Awuzazi ukuthi umiphi. Uthi kwenza nto? Awuzazi, awunandoda. Oh, angiyona into ebengiyizele la. Uzele intoni Kwanele chaza kaloku fundi. Mina ngilindele lento engiyibona njengamanje. Ngicela umtshela ukuthi uze kwi live show. Nginibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV uhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuze Dlakamandla Zulu. So namhlanje sinosisi nakanjani khona lento angasayithola kahle kwi-relationship yakhe emuva nje. So sizoyithola naye futhi kungesikhathi singakanani. Sike simuze ukuthi ngabe usiphathele ini unjani? Yaphela njani sisi? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igama lakho nesibongo nala usuka khona. Igama lami nguTharulo Gwangwane. Kuba Tharulo. Tharulo. Yeah. What does it mean? Ichaza ukuthi like solution. Okay. Yeah. So ngwakwangwane ngisuke nickname. Okay. Yeah. Ngicela ukwazi nge-relationship yakho nomuntu wakho iqale nini and mhlambe bekuhamba kanjani nje isimo phakathi kwenu bawu-2 kusanda kuqala kuze kube manje? Okay. Ngiqala ukuhlangana naye nomjida bengithwasa ngaleso sikhathi. I think it was 2020. Yabo. So into yethu iqale ukuqina kahle mase lapha ku 2022. Okay. Yeah, sengizophuma nami ekuthwaseni so vele bengimuntu omncane njengoba ngimncane engisiza ngezinto ezithize. So kwasho ukuthi ngiyakhesha. Like yabona kunalento uthi kufunakala ugwayi. Yabo? Okay. Kwasho mhlawumbe uyabhema naye. Kwazi mhlawumbe mengiyokha amanzi. Sivuke ekseni okanye sokwemba imithi sikwazi ngihlangane naye then game siyambhemisayo. Yeah, so ngithe sengiphumile ke. Ngiphume ngo-2023 January, ngomhla 3 January. Yeah, so sabe sesiqhubeka ke ne-relationship yethu. Umuntu right sheme engiphethe kahle. Izinto zashintsha ke ngoba phela mawuyisangoma kulomuntu obuya athanda ukuhamba siyosebenzela ukuthi kude yabo. So manje ngokuthi mengimfonele efonini angatholakala nje ethi busy abambayeke. Okay. Yeah, so manje ekubuyeni kwami uyosebenza. Hayi. Ngafike ngekho endlini esemsebenzini. Ngizosebenzela la eThekwini eBox. Yeah, so ke ngithi nokufika izinto zishintshiwe endlini akusekho ngalendlela ebengibeke ngayo. Impepho yami sisemgqomeni yabo izinto ezikanjani. Hawu. Okay. Yeah. So hayi kunento engayitholi kahle ngayo. Ubusuze wahlala naye endlini? Bengiya ngokumvakashela. Okay. Bengiya ngokumvakashela so vele ke noma ngimvakashele bengumuntu osebenzisayo. Impepho umshunqisi. Okay. So manje njalo mangithi ngiyafika manje impepho yami ilahliwe ayikho isemgqomeni. So mengimbuza athi hayi na mhlapa magundane angazi noma magundane ayawazi ngithatha impepho ayifaka emgqomeni. Yabo so angitholi kahle nje ukuthi kwenzakalani. What if vele ke mhlambe ke akasadinga ukuthi abe nawo angisho ukuthi akasadinga ukuba nawo but what if mhlambe befuna indlela thizeni ukuthi vele awubi khona njalo endlini mhlambe eyithola ebe busy nomunye umuntu nje? Akakwazi phela ukuthi akayenza leyo nto. Angicabangi kanjalo kuzinto eziningi esesidlule kuzo nami sengimthatha engambeka kwesinye isigaba yabo kwavela ngifice kuumuntu ongasebenzi. Kwayimina kumzamelela ukuthi athole isibani kwazi ukuthi naye abe umjida afana nabanye amajida abe right. Umzamela mhlambe ngekwemali noma ngezinto zezulu? Kwezinto zesizulu phela ukuthi naye abe umuntu othandekayo so that la efaka khona kuma-interview akwazi ukuthi aphumelele abe right. Sure. So ngale nje kokubona isimo sesishintshile endlini izinto ayisabekwa ngendlela kade ugcine ngayo impepho ilahliwe
ushintsho nje ukukhona okunye mhlawumbe seke wakubona ndlela thizeni mhlawumbe wakubamba efonini yakhe noma mhlawumbe wakuphupha ungangizwa kabi but ngike ngizwe isikhathi esiningi kuthiwa abantu abanesipho bajwayele ukubona ukuthi kwenzakalani kuma-relationship abo noma ngabe kuthiwa abanayo isho but baqale babone ngendlela abaphiwe ngakhona. So wena uke wabona ngaleyo ndlela noma uzibambelile nje izinto ey'ncane ngale nje kokulahlwa kwempepho? Ukhuluma iqiniso nje phela nabo abantu abadala bayayikhulumela because ukulahlwa kwempepho obvious nabo bayathinteka. So vele ngibe nako ukuphupha nje namaphupho engawa-understand nokumphupha nentombazane yabo, kodwa phela ngibuye ngithi hayi yazi sometimes ungeze uhlapha uphuphela omunye umuntu kodwa naye ngendlela enza ngakhona manje useyametsha nalamaphupho engiwaphuphayo. So njengoba impepho uyifice endlini yaka-boyfriend, indlu ka-boyfriend angisho? Uvumelekile yini ukuthi uyishise uma uka-boyfriend? Hhayi ukuthi into ofanele ushise uma usekhaya la ozalwa khona? Ifake ngiyishise ekhaya la ngizalwa khona kodwa-ke phela ngoba linako ukuthi livuke yabo sometimes. Yeah, so manje kuke kuthiwa uma uhamba la uhamba khona usuke uhamba nalo idlozi lakho yabo. So mina ngikhulelwa kulokho-ke, so manje ngiyayishisa-ke mina-ke bengifikile ukuthi hhayi-ke abantu abadala-ke ningathi nginishiyile ekhaya sengila manje kwazi bakwazi ukungivikela. So uma wenzekile nagejana nomuntu wakho mhlawumbe ngaphambilini benikwazi ukuthi nihlale nje phansi nixoxisane ngezinto engekho right ngazo, ke omunye akhulume iside lakhe mhlawumbe isolution aphuma nayo nomunye akhulume elakhe iside, nikwazi ukulalelana mhlawumbe nidlule nje kuleyo nto ngenxa ukuthi nihlalile phansi nakhulumisana njengekhaphula, noma izinto bezize zidlulele zona uthola ukuthi niyizibile nayisha kanjalo ngoba mhlawumbe nigwema ukukhuluma? Hayi, ngabe ngiqamba amanga angikhumbuli ukukhona mhlampe isikhathi sake sasukuxabana ngaso because ngingazi noma bekuyena mhlawumbe ubefihla kakhulu kodwa nje into nje iqale nje ukuthi ngibe umuntu okwazi ukuhamba-ke ngiyosebenzela kwenye indawo okanye ngihambe iy'nhlombe singabuyi yabo. Iqale lapho nje into ukuthi hhayi kwavela amafoni bengayithinti mina ifoni yakhe yabo. Hhayi asikaze saxabana ima ngisola manje ukuthi ngeke njengoba ngibhalele la ekhaya ukuthi ningisize because angi-understand ukuthi kwenzakalani manje ngathi soqala ukungishintshela Nkosi yami. Lo sisi obukujwayele ukumphupha wake wahlangana nje nawe, uyabazi lobo buso wokubona emaphusheni akho noma awukaze wambona? Hhayi angikaze ngambona, angikaze ngambona ngabe ngiqamba amanga because angena nomuntu omningi vele like endlini yakhe umuntu wami, so hhayi ngabe ngiqamba amanga ngikaze ngambona kodwa nje kona nginayo feeling yokuthi khona into eyenzakalayo. Uthe uma ngabe yenzeka ngempela uyashiya i-relationship noma uzohlala ngoku-understand ukuthi sekukhona omunye if ukhona? Hayi uma kuwukuthi ukhona mina angifuni ukuyiphatha Nkosi yami, komele phela ngizwe ngaye kube kuyena ukuthi ngoba phela ngeke ungisize ngalusi ukuhlala ngi-understand kukhona okhona kanti yena imizwa yakhe ayisekho kumina yabona. Uma ukuthi usangithanda yena hhayi-ke ngingahlala kube ulo khona, uma ukuthi ukhona a-decide ukuthi yena wenze njani. No, ngiyakuzwa. Ithi ngibalande ngikhulumisane nabo and then ngokuthi uma sengiqedile bese ngiyakulanda nabo. Alright. Ngiyacela usebenzele bona. Phinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV, uhlelo oluhle lothando, uhlelo loyithandani. So sihlele nekhaphuli yethu namhlanje sizosichazela kabanzi ukuthi baphila mpiloni othandweni labo. Sanibonani njani? Yebo, sekukhona. Ngiyaphila nami. Ngicela uqala ngawe bhuti, ngicela wazi igama lakho nesibongo nala usuka khona. Igama lami nguNkwanele ngakwaShabalala ngisuka khona lapha eSigname. Signame. Yebo. Usisi bani? Business Emihle wakangidi, ngihlala khona eSigname ngasePalmet. Why udidela kuSne? Anzwa? Why udidela kuSne? Ukuthi second name yami. Oh, okay. Uthe uSne Emihle Emihle wakangidi. Oh, ngidi uShlomuka. Yebo. Okay, so ngicela ukwazi ngothando lwenu luqale nini? Kuphi? Hlanganele kuphi nje? Beniphathana kanjani yonke nje lento ngidinga ukuyazi? Yebo, saqala ukuthandana bekade usebenza eBox, nami bengisebenza khona eThilini. So saqala ukuzwana lapho saba close sazwana, then kwaze wafika endaweni yokuthi sigcine sesijolike.
Okay. Sathandana, siqala ukuthandana last year ngo-2025. Okay. Bese ko-April kanje. Yeah, so sathandana-ke futhi bengamazeli umuntu abejola naye. Then bengijwayele ukuthi ngisuke ekhaya ngiye kuyena mase kuntambama because mina ngisana abantu abadala engihlala nabo ekhaya. Okay. Yeah, because ngiqede last year esikoleni, disiye ngisebenza ngithathe gap year ukuze ngiye-rest ngonyaka ozayo. Oh, okay. Yeah. So ubuphatheke kanjani nje usanda kufika nje empilweni yakhe? Yeah, ngisanda fika. Ngiphatheke kahle nje, ungiphethe kahle, ayikho into wrong eseke wayenze engayibona. Asikaze sibe nokuxabana nje yabo, asikaze nje sixabane. Uthe umfice engathandana namuntu? Yeah. Oh, all right. So kuyenze kuvasha endlini yakhe? Yeah, bekwenzeka ntambama nje bengiye. Okay. Kodwa ngicela ukwazi uphathe kanjani usisi? Hayi usise ngiphatha kahle. Since ngingenaye umuntu engithandana naye. Okay. Since ngathola nje ngobesho ngoba saqala ukuthandana ngonyaka 2025. Since saqala 2025 yebo. Since saqala ukuthandana nje bewumuntu ongiphatha kahle, afike endlini noma abuya ahambe kona ngobesho ukuthi hayi uhlala nabantu abadala. Yena bengiphatha kahle nje afike endlini uma ukuthi ngezinye insuku ngokubuye ngikhathala ukucleana nokupheka afika ngiphekele nje umuntu ongiphatha kahle nje. Uhlala wedwa? Yebo ngihlala ngedwa. Okay. So mhlambe nje mase ungithi fahla kancane ngigama elilodwa noma u2 yini oyithanda ngayo? Engikuthanda ngayo ukuthi umuntu onesimilo. Okay. Umuntu onesimilo unothando futhi uyakwazi ukuphatha kahle umuntu wesilisa. Yinto engimthandela yona. Uyazibona uthume umalume ngelinye ilanga ekhaya lakhe? Hayi ngelinye ilanga ngiyenzeka nje impela mawukuthi esomnotho masingavuma kahle asingashintsha isibongo. Okay. So awungihlebele la. Mhlambe ngelinye ilanga mase kwenzeke uthole indlela thizeni ukuthi kunomuntu wesilisa athandana naye wena bowungazi naye uzibambelile okungenzeka ukuthi umfice vele kade khona kodwa kuwena wathi ufike usingle. So ndlela thizeni nje noma ngabe kuthiwa umuntu ofike emva kwakho but mase uthola ukuthi unomunye umuntu amthandayo aspenda naye isikhathi ongewena. Mhlambe ungahlala ngokunderstand ukuthi okay mhlambe ke ulingekile ke vele ayikho ingelosi uphila la emhlabeni asiyawenza amaphutha sonke. Ungahlala kuyena nokwazi lokho or ungamshiya? Cha ngamshiya and futhi ngamshiya ngokuthula because mina ngilomuntu ongakholelwa ekuthenini cha ngilomuntu ongakholelwa ekuthenini umuntu uma umthole enomuntu wakhe bese kuba lezinto. So bengamshiya nje kahle ngokuthula. Ngokuthula. Because angizwani nokubhanga. Okay. Ngingathandi impela ukubhanga. Ngamshiya nje impela. Sisami ngicela ukwazi la uma ngase uthole ngelinye ilanga ndlela thizeni ukuthi khona umunye umuntu esifazane anaye njengamanje bathandana mhlambe ufike emva kwakho noma wena ufice yena kuyikona ukuthi akakutshelanga lutho awazi lutho ngaye uzibambelile wena. So ungakhetha ukuhlala ngokunderstanda ukuthi ukhona or ungamshiya? In fact angazi ngeke ngize ngiyabona nje angazi ngicabange leyo nto ukuthi ngenzeka like ingangenzela yona ukuthi angithethele because indlela ayiyona ifoni yakhe ngihleli ngibona ayikho into engisengayithola. So angikaze ngifike ngize ngicabange lapho ukuthi ngenze njani kodwa angiboni ukuthi ngaqhubeka ngihlale. Awuboni ukuthi ungaqhubeka uhlale? Angiboni. Nanoma ngabe kuthiwa uyakutshengisa ukuthi hayi wenza iphutha kodwa ukhetha wena. Kungaya-ke ngalapho ukuthi yena ucabanga kanjani because angifuni ukugcina sengiyithola nami sengisempini yabo. Okay. Awusumuntu wezimpi. Yeah. Oh, ngiyakuzwa. Mhlambe ke umzwile kade ekhuluma ngokuthi uzimisele ngawe ukubukela nje njengomuntu obalekile angafisi ukuthi abe naye naseminyakeni ezayo. Ukuzwile lokho ngisho? Yebo ngizwile. So ukuziphatha kahle kuzoba into yakho kusoma manje ke phambili. Yeah. Nanoma kuthiwa kwenzakalani. Yeah. Okay, ngiyabonga kakhulu. Ngine surprise yenu so ngiyacela ukuthi nisukumeni nibheke ngala khona ngizoyilanda. Bazajuluka nkosiyami. Ngicela nimsondezele nithisha. Ziyakhala manje. Ziyakhala manje. Cela sinisondezele present yethu nibeke ngala. Ngicela sinijikeni nihlale la ehlalweni zenu. Hawu. Yona present le? Yes, iyo kanye. Ubhalile kudadewethu kuhlelo elithi ngifunana umuntu wami ngoba nakhe ngekho right ngenxa yezinto lokho efica endlini njalo mayivakashelile so balokho ezibuza imibuzo eminingi wathi mhlambe ungcono yenze research ngokwakhe
azifunele utholile-ke. So ingakho ke sila sonke today. But-ke ngiyacela umnikeze nje isikhathi sakho umlaleli ukuthi yini le dala ukuthi aze aqhwande kangaka. Kanti wena umphethe kanjani? Bekwenzakalani? Nje ithini into from manje siya phambili kuzomiseka kanjani? Mhlawumbe ke ngiqale ngawe. U-right? Hayi angikho right, angikwazi Awukho right. So ngicela uzibuzele-ke imibuzo nabo abala bobabili. Kufanele kwenzakalani? Kwenzakala ntoni apha cause xa-ke man intoni lento uba xa ndiyapha endlini kuwe ndifike kunempepho yami isemgqomeni kwenzakalani wathi seliphole ezimnyama apha into? Eish, sithanda sami angazi ngakuchazela kanjani lento. Angazi bengingayilindele nje lento ukuthi ngaba yona ipresent yami. Bowulindeleni? Cha bengingayilindele ngempela lento. Yona present le enisingiphethele yona. Yebo yiyo kanye. Usuzenze ngathi umankele. Yewethu nakunzisela umuntu apha into nalento mazana. Ungangijwayeli kaphela mina. Angalingijwayeleka wena ntombazana usingalingizondenza. Khuluma nami wenza nalo yebo. Ungalingijwayeli kaphela mina. Hayibo. Phela sekudonsa simcabanga. Ngiyacabanga. Lamlake wena koza ufuna isixabane kwenzakalani ngichazele kwenzakalani? Intombazane ngisebenza nayo intombazane. Usebenza naye? Manje musenza nawe ufuna nayo la? Eish, angazi ngakuchazela kanjani lento. Chaza phuma indlela yokwazi wethu. Angazi ngakuchazela kanjani. Okay, mhlambe kuzoba ngcono if mhlambe mase uchazela usisi loya ukuthi ubani lo uyini nawe kwenzakalani. Chazela usisi lo. Yes. Eish. Yo. Uthe kumina kade sisakhuluma sonke sobathathu wathi awunayo umuntu akufica uthandana naye kuphela. So ngiyacabanga ukuthi uyadika ukwazi ukuthi ubani usisi lofika manje uhlangana kanjani nathi la. Yo. Cha phela bengengikwazi ukumtshela ngaye. Okay. Bengengikwazi. Why? Because bizophazamisa lokudlelana esinabo. Bizophazamisa ubudlelwane ngempela. Hayi uyangijwayela. Yini lento ngilethela yona la? Yini lento ngilethela yona? Akuyona into ecabangayo. Yini? Akuyona ngempela. Kwenzakalani? Chazele kwenzakalani? Akuyona ngempela angazi ngakuchazela kanjani. Ngithola ungayonto uyifight ukhe wena ndakufumanela umsebenzi ngozondenza leni lamanyala undenza wona. Yathi ngiqhela kakubi wena. Ngisebenza undenza iquza ndixelela. Ngisebenza naye. Xa usebenza naye nifuna ntona uyintoni kuwe like icolleague yakho noma icolleague nasebhedini? Usebenza ebhedini noma nisebenza eshop? Eshop. Kwanele khawuthetha inyani. Akwani unjonga yona ke wena ngixelelwe. Ungathi ngiyakujonga. Akwani unjonga yona. Hayibo manje nari ungalingi ungiqheleka. Hayibo manje Uyasebenza noma wenza nto? Uyasebenza noma uyaseba wena? Ngiyasebenza futhi ngiyangitshela wena lo ukuthi ngiyaseba. Wena ongazazi, awuzazi. Awuzazi ukuthi umiphi. Ukwenza nto? Awuzazi, awunandoda. Oh, angiyona ke into ebengiyisele la. Uze lento kwanele chaza kaloku fundi. Mina ngilindele lento engiyibona njengamanje. Ngicela umtshela ukuthi uze kwi-live show. Kade ngikufonela ngithi cela ufike nomuntu wakho, awufikanga naye kodwa ufike nana ngusisi othi usebenza naye. Kwi-live show okusho ukuthi kufika abantu abathanda naye. So indaba manje ungasambizi ngopartner wakho sewuthi icolleague yakho. Oh. Mina ngazi ngayichaza kanjani lento le. Because usisi lo nginengane naye uma wengane yami. Okay. Manje bengingikwazi ukumxoxela ngaye lo because benokubuye kahle kahle uyahamba yosebenza ngihlali naye isikhathi esiningi. Uyasebenza ngezinto zabantu abadala. Okay. Manje ngase ngakhetha ukuthi ngcono ngithola umuntu engahlekisana naye ngoba phela nami ngumuntu wesilisa kumele ngimthole umuntu engizohlekisana naye. Shuthi naye nje behambile fanele athole umuntu wesilisa azohlekisana naye ngoba phela naye umuntu wesifazane. Cha ngisho njalo phela yena uma wengane yami akukwazi. Kade kusho wena uthi wena umuntu wesilisa fanele uthole uzohlekisana naye. Naye umuntu wesifazane naye fanele athole umuntu azohlekisana naye phambili mayosebenza. Cha akukwazi phela yena kumele ayenze lento ayiyele la yakhona. Akakulinge wena ke ngoku sinomntana ne. Bungasebenzi wena ufumanela umsebenzi. Denodla ntoni ondla lento ngale mali. Angimondlini umntana.
Hayi bo, sulinga wena, sulinga, uyitya nalo wena imali. Angidli naye, ngiyakufakela nje imali engane. Uxolelani? Angiyifaki imali engane. Khawungichazele le yempepho ngoba impepho yami ntombi uzayifumana emgqonyeni bandle. Ngiyasho nje ukuthi nongifice impepho kanti eyakhe impepho. Beyikephi isidingo sokuthi uzongifihlele, buzongifihlelelani ukuthi unengane, ungitshela ukuthi unengane. Oh, wena ulahlile. Ungitshela ukuthi anjani? Wena ulahlile. Bengiyilahla phela mengiyibuza ukuthi akazazi ihlalele nendini mengazazi. Hayi wena ubuke bengakaza akhulume ngaye. Bengakaza akhulume ngawe. Usho ukuthi uyinto engekho, ufana nento engekho nje kuyena. Bona wena. Bezokhuluma iminyaka uzakuma period awundazi kahle wena ndixeleleke. Sayikwazi ukuvula imilenze nje. Utheni yalunyeni shame nesangoma pho songaze ungibhanqe nesangoma pho. Cha uma wengane yami phela ngicela ngakhuluma kanjalo. Ungithandi. Yo uzonibhanqa ne-poles. Utheni na wena? Ngangijwayelike kabi. Ungalingi ungathi ngijwayela kabi ntombazana. Ahlela uzobona ngitshela ngoba ongayazi. Uthulile manje kusuka manje yaphambili zokwenzakalani? Akatsho lo bafuna abantu. Yo. Angazi ngayichaza kanjani because suchaza icho ufuna bani uthanda bani suchaza icho uyanga esikolweni angeke ngikwazi ukungiyeka wena because uma wengane yami ubani uzokwazi umyeka naye ngeke ngikwazi ukumyeka ngoba i-complicated lento angazi ukuthi ngayichaza kanjani ngayithini asingasabona ngalo mntana ke ngalokho because if awukwazi ukumyeka mina ndiyaphuma kuyo yonke lento yenu lo masigcozweni uMandlwana ozindlu ntonto lonto nidlalayo mina ndiyaphuma kuyo ke ngixelele because andizoyimela yikaka kaloko anduzimela yonke le and sozuphinde ubone kambe uzawuphelelwa kwalo msebenzi uphapha ngawo ndixelele nelo kuthola umsebenzi aqala wabona wanamehlo ngoqala wabona ipoles awungayenzi noyibu hayi njengoba umbono usayekho right njengamanje uzomenza njani uthatha lelanto njengoba wengane yakho angazi into engayenza angazi ngimangele bengingayilindele nje lento kusho nje lokhu mina akusinto ebengiyilindele mina nithi ngilethele ipresent kanti ipresent ami lo muntu uma wengane but before uyinenzima usazoqala nje ukushela uchaze iqiniso lonke ukuthi nginengane mawengane ngisathandana naye kube kuyena usisi noma uyaqoma noma wenze njalo kunokuthi kungaqala i-relationship ngamanga why nje kungani because manje ngiyacabanga isikhathi osisichithe naye mhlawumbe kungenzeka sikhalele ukuthi hawu sengithi ngithola umuntu kanti akayeni lo muntu lo azichaze ukuthi noma aziveze ukuthi uyena kumina sekufanele enze njani ke yena ngenhliziyo yakhe hayi yena kuphela uma wengane yakho kufanele enze njani angiboni sikhona engingamlahla mina because if ngimchazelile ukuthi nginengane uyazi abantu besifazana abaningi abamfuna umuntu osilisa onengane so but engabe at least ubezoyikhethela yena ukuthi hayi ngizomthanda noma nakhe nengane kulungile and akusajwayelekile manje ukuthi ungathola umuntu ongenayo ingane ubezobe kade ehleliphi yedwa engenayo ingane sesibadala kanje akwazi at least ubezokwazi ukuthi azikhethele yena ukuthi okay ngizomthanda noma ngabe kuthiwa unengane ke kulungile kunokuthi angangena kwi relationship ngamanga yangazi ngicabanga ngaphambili no kulungile ngiyezwa but ngiyacela ke njengamanje ukuthi uthathe umuntu wakho uphume naye ngithatha umuntu wami yes hayi abantu bakho umuntu wakho you're not allowed ukuphuma wedwa you're not allowed ukuphuma nabo bobawu2 cela nje usuku umthatha umuntu wakho umdonse ngesandla uphume uhambe naye manje sithanda sami ungakhona lokuhamba nami yebe thuna ndithetha umuntu choose ubuthanda bani phuma nalo ufuna uphuma naye cha phela wena uzachuzelwa ndachuzelwa uba hambe ushela mina ngikwazi ukulahla okay ke sawubona ngawo uba uthatha umphi ke futhi uzaluzuza kuwe ngicela usuku umthatha umuntu wakho hambe naye ungambuzi noma uyathanda nokuhamba nawe wena uyazazi ukuthi ubani umuntu wakho uyazazi ukuthi ubani omthandayo suka umuntu odze ngesandla uphume naye manje ngingathanda ukuba nzima because angimazi ucabanga njengamanje umuntu onodlame ngenzeka vele angiqinise ngempama njengamanje but wena uqalile yonke lento lena bowazi ukuthi umuntu onodlame kodwa still wahamba oshela uwazi ukuthi unomuntu uhlala nomuntu kanjani and uhlezi umtshela ukuthi uyamthanda sonke isikhathi so njengokuqala kwakhe izinto namanje mdonse ngesandla uphume naye wena umazi ukuthi uthotshiswa kanjani if engekho right so umthathe uphume naye uhambe naye umuntu wakho oyedwa not abantu umuntu emihle wethu ngiyaxolisa uma wengane yami angikwazi ukumlahla so anginayo ichoice kwamele ngimthathile cela sami
Mbuka lapha ekhaya niyazibonela nani ukuthi siphetha ngani. Angikhulumanga izinto eziningi ngicela nje ukuthi ubhuti asumathatha umuntu wakhe wasukuma wathatha umuntu wakhe. So ngiyacela ukuthi mawuzibona ukuthi awukho ready ukuthi ungangena kwi relationship musu ukuhamba uyoshela umuntu azangene kwi relationship azi ukuthi uhleli nomuntu kanje kanti akukhona ilokho. Isidingo sama ngasikho, isidingo sokuphula umuntu asikho. Nje mawuzibona ukuthi awukho ready hlala besingle. Uzibona awukho ready. But ma ready ungangena kwi relationship ayekho umuntu ozokubulala lapho. Ngiyacela ungakhohlwa ukuthi usubscribe, like, share ngenzana nakho. Bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande. Kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.